Hey, wow, bashani, ubashana. Kushobile obashana, sumzansi obashana. Sizalelwa injandlini obashana, sake salithwala ijombolo obashana. Ayi obashana. Mina ngazi obashana, usaqhamuka futhi manje lo Mary the Hands obashana. Uvela manje lo Mary the Hands obashana oqhamuka esezosicinezela obashana. Obashana phela indaba kaMkhwanazi injury to one, injury to all obashana. Owethu lo muntu ufela thina lo muntu obashana. Mary wena udlala ubandlululo lentombazane uyakubulala ubandlululo uyazi nina kade nasigcinezela nina ngazi nasifunani abantu bakithi babengakwazi kushona ukuhlabelela bahlabelele ngabaholi babo. We miss you Manelo, where are you? Ngoba sabela impilo zabo befuna ukuthi sikukhumbule Mandela buya. We miss you Mandela, where are you? Wena usubona umuntu manje edlula ngesibhamu nakhona ngo2021 edlula nesibhamu esikhulu umuntu usuyafaka wena usuyabulawa. Ayi obashana sekuphele 30 years ANC iphethe ubashana abakaze bayi address issue ukuthi si equal eMzansi bavele bathi si free. Lokho baba first class citizen nje laba abamhlophe obashana namanje basama first class citizen bafuna attention bafuna ukunakwa. Sicela umuntu ozothatha over bakwethu ayi-address lento ukuthi si equal eMzansi. Akekho umuntu ofanele azizwe efanele ukuba i-first preference. Wegogo ungazosidakelwa wena wensha. Ungazosidakelwa wensha. Akukho ukubambisana ezweni obashana isazosho lonto obashana basoba. Lo. Joe Perm Tuka 2021 wawe national disaster wegogo. Akekho umuntu ozoyichaza gijime ngapha gijime ngapha. Msana usijoyela kabi.